Wemsha, sekumele sike sambe nawe manje siyohlala le emakhaya. Hayi lento yakho ukuhlala emalokishini. Azibo ukuthi usuthezi kanjani. Ngifuna uhlale nami le khona uzoqina ube insizwa njengami. Awu ngeke malume ungichomela ngokusuka le emakhaya enhluphekweni. Hayi bo nangumalume bo. Ya wena cha kithi. Manje mina kumele ngijahane nawe ukuthi ngifuna imali yami kwa wena wafozo uyiboleka. Hayi wena bafu. UJesu athi ungabe umkhokhisa omunye umuntu ngoba Imali yami mina. UJesu athi ungabe umshaya omunye umuntu bakulela. Uthini ke manje uJesu? Awe hayi ngeke hayi ngeke ha ha. Yazi ngikukhokhela mina mana ikhona phela ngiwe hawu ngaze ngife. Maye. Khahlela lento. Yebo, nopho Siphiwe. Hayi wena. Nje uqhuba lesando lesekhanda la uzongibuza ukuthi ubusiphiwe ungangibingelelanga mina. Isiphathe sexy man. Mina lo nesando sekhanda. Hayi mnumzane ngiyaxolisa mnumzane. Kahle kahle into engifuna ukuyisho kuwena ukuthi udraba lo code 14 wakho lo wekhanda. Uqeda uzongitshela uzongibuza uphi usiphiwe la. Yizo lezo. Hmm? Huh. Ushaya mina mphuthu. Ushaya mina. Bhuti. Ngizokubuza okugcinayo manje. Nginika i-chat okugcina ngini. Mhlawumbe ushaya umuya ngazo. Ma ukuthi usho usiphiwe lo kandaba uhlala lapha ezansi. Hayi, bhuti ngishabelayo mama phela ngisekunayo lapha emzini ogreen. Angikuthandisisi kahle wena. Nama kuthandisisi kahle usayizi mama wekhanda nebenuka impepho. Hey kusephusek la lo phone le fast quick. Hayibo. Baba inkunzi wethu. Eh wethu ngibamba wena umuzazi ngibamba ngibamba wena inkunzi awu. Hayi phela wamunzani lapho. Ngiyakuvectorize. Ubitoraza yini? Sikhathele ubugebengu thina endaweni. Angithi ubamba lo inkunzi ufuna ukhombisa amaphoyisa. Ukhombisa amaphoyisa? Eh. Ya. Hayi mfethu uhlanganaphi? Uhlanganaphi? Sikhuluma iqiniso uhlanganaphi? Because mina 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 ngibamba lo inkunzi. Angibambi kusho ukubamba wena inkunzi but wena usuke ushaya amavidi. Mina ngasurvive ejele mina. Hayi ngiyeza usurvive ejele mfethu. Pho uyenzelani loo nto? Because uyabuza ngeke ngisurvive ejele mina. Yini ufuna ukungenzani? Awukwami, hawu awuhlangene lana. Mtshele wrong, mtshele wrong. Mfethu wrong, mfethu wrong. Awu wrong so much. Mina ngifuni mfethu. Ayi angisayifuni lena mina. Mina ngifuna leya le maphoyisa. Mfethu mnike. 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 Ngeke hayi. Mina ke mfethu. Ungaphinde, ungaphinde. Awu. Musana ukukhala phela. Okay. Usale kahle. Ngiyabonga usizo lakho. Eh, yona nto ongalela wona le ngeValentine. Bengahlalelani nomuntu oyisa kanje mina. Ngeke saqomela kona leyo ngoba uyeyisa wena. Hayi suka nale ndoda yakho embi. Lalela hayi bangayiloya kusasa ekuseni ihambe emsebenzini ifike ilume ibhosi ikhanda bayixoshe. Siphamba nayo la emgwaqeni sidrive isivalo sechakalaka ngoba uyaphapha. Yona mgodoyi. Ye wena, ye wena. Umgodoyi ubaba wakho ujumane ekapi slash Joshua do. Bani lo? Condo uyashaka washona engasazi isingisi.